Akuyena owami. Mehlo wami uyabuka, ingqondo yami yacabanga, inhliziyo yami yathatha iyabeka. Lemusa nenkonzo isuke engqondweni yami muhla njalo ngimizwa yami wathinte kunembeza wami lobaba lwayidedela mntasekhaya. Empeleni akuyena owami, ngicela uxolo inhliziyo yami. Bese ziziphumela nje inyembezi ngoba ziningi kepha ukukhala kusizi kodwa kuvele kulethe umthwalo omkhulu wosizi. Uma kufika usuku lothando bonke abantu badonsa izithandwa zabo befikelwe zinyembezi zothando kuqhuma uhleko amaphupha ngomuso kucaca ukuthi cha liyakude uhambo ngithe xola mizwa yami akuyena wakho ngusenguye le bengithi ngizomphilela uthando lwami ngizomendlalela inhliziyo yami bese ngimvulela ngamehlo ami ngiveza ukwethembeka ngithi ngiyamakha uthembeka iqili izikhothe emhlane wangishaya ingozi nke ekhanda mama ngazi noma ngithi ngisule sehlulwe uthando noma vele ngoba uthando liqinisa lizikhokheli yini izidingo Namuhla ngizithola ngimunca izithupha. Angikhaleli uthando lwami bengimupha. Kepha ngikhala isikhathi sami ebengisichitha bathi good things come to those who wait. Baqinisile nakimi sekucacile. Le ngane ngifumbatha ingakazalwa. Angithi lo mntana kaNgidi okhiyela inhliziyo yami lila sekuthi angithi wakamalinga ngoba semane wangilinga. Ngasala ngilinda kanti sekukudala adlula ngithe xola inhliziyo yami. Sebemthathile naye uvumile. My biggest mistake ukumfaka engqondweni emaphusheni ami behlezi sekuqaleni. Ngihlulwe definition yothando nokusetshenzwa kambe ngayidropha le contract. Uthando lwakho ngilithathe nge-credit bengingazi ukuthi sekuthengwa ngemali. Eish ngisele emuva nesilabhasi kepha lo akuyena wami. Ngilizwile uthando lwakhe enhliziyweni yami. Ngihlala ngiphupha ubusuku nemini. Angikwazi ukwenza okungaphezu kwamandla ukufeza izifiso zakho. Lokho enginakho akukho okungaphezu kwakho. Cha nhliziyo yami akuyena wakho. Xola mizwa yami usemtholile wakhe. Ngicela ukuyixoxa sengiphethe the other day night silele out wafona lo out hawu ngalezi khathi kwathiwa ngumngani angingawazi kepha esezithwele ezithwele yimi owayekhona imini nobusuku kwakubi sengizwa kuthiwa ngubaba mbumbulu indoda kwakuthiwa ngumngani iyona yaba uyise wengane eish hayi yena wami ngothi indaba ezitha kwabazali ebukhosini bayede mina besile sengicela ukwehla ngezansi imbongi yasebukhosini.